This is Northern Shop I channel. We are here at Orlando Stadium. Thank you for supporting the channel. Make sure that you continue to subscribe. Just subscribe by clicking the button, subscribe button at the bottom, and make sure that you view all our videos. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates won 1-0 to Sekhukhune. But how do you feel about the game namhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu. Yeah. Ngoba sesithola 3 points. Kade sagcina ukuthola 3 points. So nakhona ukhara sakhala ngoba i-striking force iyashort ngakuthina. Yeah. But ulipasa ukwenzekani ngolipasa? Ulipasa kade ane card suspension. Yeah, kade wathola i-card suspension. Uzobuya Saturday. Yeah, kudabi uzobe sekakhona. Yeah. So ngiyakhala ngomakhopa njengoba lokho wafa kanjalo kodwa angaperform. Uyathola ama chance angascore. Ngoba uzowin igame mawuthola i-chance uyascore. Win igame kanjalo ke. Exactly, yeah. Mabutha ngama chance awukwazi ukuwin igame. Ngoba umesa wona ama chance lawo watholayo. La mawuthola i-chance bayakubanish. But then mobhekile i-man of the match yakho bokuba namhlanje. Man of the match mina bengingonika uDion Hoto. Hoto ne? Yeah, ngoba udlale kakhulu ngoba lo muntu uyidefender kodwa naphambili uyakhona. Uyaphambili uyemuva. Bengizonika yena ngokwebhola. Yeah. And then Soweto derby Saturday uqawunti uChiefs uzoyishaya. Chiefs uzoyishaya nje ngoba uErasmus uzobe sekakhona. Oh, okay. Ukuba khona kwa Erasmus. Yeah. Kusinika confidence nathi ama support ngoba uErasmus uyakwazi ukucontrol igame. Ukuba khona kwakhe nje noma ngaskoranga kodwa uyakwazi ukwenza izinto ziyenzeke uKermit Erasmus. Yeah. No, ngiyabonga kakhulu, all the best Saturday. Nenze sure ukuthi anifiki lapha nifike ni defend nidlale idabi eBorayi because of ama dabi kulamalanga sometimes eyanokubhora. Kona kunjalo inokuba njalo kuyodefendwa kuyophela igame not and masiye stadium sifanele sibe nenjabulo siwina igame into yama draw akusinto esithanda ngoba sesidrawe kaningi vena so kule derby ira ise kahle ngoba sesidrawe kakhulu nokuluza so na kanjalo le game is must ukuthi siwine even if makuyi draw at least makube i draw ka 2-2 3-3 kuyaphezulu nama. Yebo ayibe i draw ka 2-2 noma 3-3 ayi draw ka not hayi izosikhathaza kakhulu njengama support. No, ngiyabonga kakhulu Pakania, all the best Saturday. Nazo asibonga. Thank you very much for the support. Keep on supporting Northern Shop I channel. Make sure that you support us by subscribing. Just click the subscribe button at the bottom there and make sure that you watch the videos. Thank you very much. Pakania. Injalo le. Hey, tada.